Ngiyabingelela abangcwele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngithanda ukubingelela kobaba, ngibingelele omama, ngibingelele obhuti, osisi, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu, inkosi esithandayo, esithandayo bazalwane. Uma ngithi esithandayo ngiqonda ukuthi uJesu Kristu, inkosi, uyasithanda ngeqiniso. uJesu Kristu usithanda ngeqiniso, akasibaleli amacala ethu esasuke siwenzile, akasibheki ukuthi sasikhohlwakele kanjani, akalokho asikhumbuza. Kodwa kunalokho uJesu Kristu uma sifika kuye siphenduka bese sivuma izono zethu esisuke sizenzile, sizisole ngalokho uJesu Kristu into ayenzayo bangcwele, uyayisusa izono zethu, asihlanze, asingcwelise ngegazi lakhe elingcwele. Igazi likaJesu Kristu bangcwele lingcwele, ilona elilungisisiwe ukuba lihlanze isono kumuntu, ngoba akukho nokodwa okungaba namandla okuhlanza isono kumuntu ngendlela isono esisuke simngcolise ngayo umuntu. Isono siba ilehlobo lebala olungasuki, noma ngathiwa solufaka ujiki olungasuki, enye inhlobo yento njengachazeki bazalwane yokungcola isono, ngendlela isono esimenza umuntu angcole ngayo. Noma wena ungangabona ukuthi ungakanani umonakalo osuke wenziwe isono phakathi kwakho, kodwa uyomangala mawuthi uyabuka ezweni likamoya ubone ukuthi isono kanti senza umonakalo ongaka, futhi umonakalo wesono ngendlela oyingozi ngayo uyaqaphakela bazalwane egameni lenkosi uJesu. Esizukulwaneni ngesizukulwane esisuke sizalwa uwe, wena osuke wenze isono, kuvele kube ukhondolo nje into ehlela abazukulu nabazukulu egameni lenkosi uJesu. Ingakho bazalwane kuye kuthiwa uma ngabe uthole uJesu Kristu empilweni yakho, isuke singene inhlanhla, even ngisho nakini ey'nganeni zakho isuke singene inhlanhla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngoba uJesu Kristu uma ngabe ukuthethelela ngeqiniso, akuhlanze, akususe wonke amabala, singamtholaphi umhlobo onjengoJesu okwazi ukuthi athande umuntu ngalolu hlobo, umuntu eyisikhohlakali kangaka na? Haleluya egameni likaJesu. Haleluya bazalwane. Ngiyacela Nkosi yami ngongabambezeli ukuba sifunde izwi lenkosi egameni lenkosi ethu Jesu Kristu. Ngicela siqale laphana nje ku Proverbs 28 verse number 13 wakhona egameni lenkosi uJesu Kristu. Proverbs izenzo 28 egameni likaJesu Kristu. Sike sizwe ukuthi inkosi ithini namhlanje kithi egameni likaJesu. Zenzo 28 verse number 13. Amen bazalwane. Lifundeka kanje bazalwane uverse number 13 lithi ofihla iziphambeko zakhe akayi kuphumelela, kepha ozivumayo azishiye
uyakuthola umusa. Bese uverse number 14 wakhona uthi ubusisiwe umuntu owesaba njalo, kepha oyenza lukhuni inhliziyo yakhe uyakuwela ebubini, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Bangcwele. Ake sithi ukukhuluma kancane ngaleli lizwi, ofihla iziphambeko zakhe akayiphumelela. Onjani umuntu ofihla iziphambeko zakhe? Na umuntu ofihla iziphambeko zakhe umuntu ongafuni ukuphumela obala uma ngabe enze isono. Umuntu ozifihlayo uma ngabe enze isono. Umuntu owenza ngazi ukuthi yonke into ihamba kahle, konke kulungile, akwenzeke lutho, futhi oqhubekayo nje azenzele umsebenzi kaNkulunkulu, aqhubekayo nje ame phambi kwabantu epulpiti adumise uNkulunkulu, enze yonke into yokudumisa uNkulunkulu abejwayele ukuyenza, angakenzi ukungcola. Kodwa noma esenza ukungcola, ame bazalwane, kube ngathi ayikho into yenzakele. Umuntu onjalo lithi izwi lenkosi ofihla iziphambeko zakhe. Lithi ke lowo muntu onjalo akayikuphumelela bazalwane, noma kungazi ukuthi uyaphumelela, ame kumeke, kushumayeleke, kudumiseke, kwenzeke konke, kodwa izwi lenkosi ligarantile ukuthi akayikuphumelela bazalwane. Akayikuphumelela bazalwane. Yothi mase kufika isikhathi la khona umphefumulo wakhe ubizwe kuye, ahlukaniswe nomphefumulo wakhe okuwukufa bazalwane. Mase kufikile ukufa, uyohamba abhekane nejudgment yakhe, bese inkosi imlahla phambi kwayo. Imlahla bazalwane ngenxa ukuthi akenzi njengokusho kwenkosi bazalwane, uyazifihla iziphambeko zakhe. So ngifuna ukuthini bazalwane namhlanje? Ngifuna ukuthi uma ungumntwana kaNkulunkulu, musa ukufihla iziphambeko zakho. Vuma isono sakho bazalwane. Yazi uNkulunkulu nje kule nyanga ulokhu ibekile le ndaba ukuthi bakhumbuza abangcwele ukuthi isono siyavunywa bazalwane. Uyaconfess isono sakho osusenzileyo bazalwane. Awuhambe ngazi ukuthi u-right. Haleluya bazalwane. Uyaphenduka, uyavuma ukuthi cha konakele phakathi kwamanje, angisezukwazi uqale njalo ukuyosebenza kusenje phakathi kwami. Amen bazalwane. Umuntu onjalo bazalwane oyifihlayo akayikuphumelela bazalwane, egameni lenkosi uJesu. Haleluya. Kepha ozivumayo azishiye uyakuthola umusa. Uma ngabe usenzile isono, wazenza izono zakho zenzile, bese uyazivuma mfana enkosi uzishiye. Ngoba izono mangabe uzivuma uzishiye. Awuvumi phela bese uqhubeka uhlale kuso isono, uvume uqhubeka uhlale kuso isono. Kodwa okwenzayo uyavuma mntana sekhaya, bese uyashiya. Lithi izwi lenkosi onjalo uyothola umusa. Uma uzivuma izono uzishiya, uyothi uma ufika isikhathi sokufa kuwe, usiyoma phambi kwenkosi, ithi inkosi, well done my son, well done my daughter. Wenzile, unqobile emhlabeni, unqobile isono. Cabanga inkosi isho njalo ekubeni wena uke wona emhlabeni, kodwa ithi inkosi unqobile ngoba wena awuzifihlanga iziphambeko zakho. Umuntu onganqobi, umuntu oqotshiwe, umuntu ohamba angazivumanga iziphambeko zakhe, kodwa ozivumile wasiyazishiya bangcwele, ngoba ziyashiywa. Wasiyazishiya lowo muntu loyo uyakuthola umusa phambi kwenkosi enkulu, uyakuthola umusa phambi kaNkulunkulu egameni lenkosi Jesu. Haleluya. Uthi angibuze namhlanje, uzivumile yini izono zakho? Wazishiya na? Noma uzivumile waqhubeka wahlala kuzo? Haleluya. Ngabe uyazifihla iziphambeko zakho? Uma ufihla iziphambeko zakho, ungakhohlwa ukuthi kunosuku olumele wonke umuntu ophila phansi komthunzi welanga, usuku lokufa bazalwane. Ngakho asizilungiseleleni bazalwane indaba yethu nombuso wezulu, indaba yethu noNkulunkulu. Silungise sisaphila nganeno kwethuna bazalwane. Yazi bazalwane ukuthi thina sisanenhlanhla engakanani yokuba cabanga uvuke uphila.
uvuke uphile ekuseni cabanga into enkulu kanjani leyo. Manje kumusa lokho bazalwane uNkulunkulu asasinika wona, umusa ukuthi silungise indaba yethu noJesu. Haleluya. Lithi lenkosi othi akanasono uyasikhohlisa. Haleluya bazalwane. So manje siyona emhlabeni bazalwane, cha siyona bazalwane, noma ungasathandi ukona uyona emhlabeni. Uthi ungenzeke lutho nje ingqondo yakho nje ikhumbuza iGibhithe nje, ikhumbuza iGibhithe nje, uxoxa indaba neGibhithe, uxoxa indaba uyiqede neGibhithe. Lezo zono ziyavunywa bazalwane, ziyavunywa bazalwane. iGibhithe ke manje ifika kumuntu livusa ngisho inkanuko bazalwane zenyama, livusa inkanuko zenyama. Sonke lezo sono uyasivuma ngoba isono leso bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen bangcwele. Egameni lika Jesu Kristu uyinkosi. Uverse number 14 uthi ubusisiwe umuntu owesaba njalo, kepha oyenza lukhuni inhliziyo yakhe uyakuwela ebubini. Umntwana kaNkulunkulu ophenduka njalo ubusisiwe phambi kaNkulunkulu. Mntaka baba namhlanje ngizokuqinisa wena ubusekile, ubusisile uNkulunkulu ukuthi njalo mangabe kukhona into oyizidlile, uma ngabe kukhona into oyenzile embi phambi kaNkulunkulu, uyaphenduka, uyaxolisa, uyavuma isono sakho. Ubusisiwe mntana sekhaya ukuthi wena uyamesaba uNkulunkulu, ukuthi kancane nje kwenzeka imistake usuyaphenduka ngoba wesaba uNkulunkulu. Lithi lenkosi namhlanje ubusisiwe, ubusisiwe ngoba wesaba njalo. Ungesabi nje izinto kodwa wesaba uNkulunkulu, wesaba ukona phambi kaNkulunkulu. Ukumbona umntwana osaba umzali wakhe, osaba njalo umzali wakhe ukuthi makase ngenze lento ebhedayo umzali uyathokoze ngayo ukuthi wenze njani. Akafuni ukudlalela kuleyo nto ngoba wazi kahle umzali wami ngeke athokoze ngami uma ngike ngenza lento. So kanjalo umntwana kaNkulunkulu owesaba kanjalo bazalwane ubusisiwe, ubusisiwe egameni lenkosi uJesu Kristu. Kepha oyenza lukhuni inhliziyo yakhe uyakuwela ebubini. Kunabantwana bakaNkulunkulu esebephendukile kodwa baneyinhliziyo ezilukhuni. Yebo bayaphamisa izandla bamamukela uJesu, basindisiwe futhi basindiswa kahle, bagqoka kahle manje, bagqoka modesty. Ba-right nje kuphela, ba-right bababukwe nawe uzincome yonke into. Bayashumayela futhi hayi kakhulu, anamandla ukushumayela, benze inkozo ama-deliverance, benze yonke inkozo, baprofetha, benza yonke into nje bazala, bavangela abangemphefumulo, baya-interceda, benza yonke into. Kodwa iy'nhliziyo zabo zikhulu. Uma uthi uyabakhuza balikhulu. Kunabantu nje okunzima nje umkhuza bazalwane, othi mawuthi uyamkhuza uyamxwayisa kube ukuthi uyiqalile indaba enkulu, ubone ukuthi angibamba langezandla. Umzalwane uma okholwayo ephenduka kanzima, osindisiwe akaphenduka kanjani? Uma okholwayo ephenduka kanzima, osindisiwe yena akaphenduka kanjani? Egameni lenkosi uJesu. Haleluya bazalwane. Ngifuna ukukhuluma ngalento bazalwane leya lapha ekuvumeni izono. Uma usuvume izono kumhlambulukisi wakho, noma mhlawumbe uyashumayela kumfundisi kanje, kuyenzeka bazalwane, kuyenzeka bazalwane, ngiyakubona ukuthi nithi niyahlethwa abantu babohleba ngenhlambuluko zenu. Kuyenzeka bazalwane uNkulunkulu ashumayele ngaye, umshumayela sizomshumayelisa, athinte nezinto osuke wena uyihlambulukile, naye angazi lutho bazalwane, engazi lutho, but kuthinteke nezinto osuke uyihlambulukile. Ungaphathi kabi lokho-ke mntana wenkosi. Umoya kaNkulunkulu uphephetha lapho uthanda khona. Ungathi awu
lo muntu lona bengihlambuluka kuye seshumayela manje ngenhlambuluko yami. Cha, ungasho kanjalo. Ungasho kanjalo. uNkulunkulu ngenzeka khona omunye ofana nawe oshayeke ngalento bushayeke ngayo kuye ehlambuluka afuna ukumlanda phakathi kwini enkonzweni la nisuke nikhona khona. Bese lo wena ohlambuluke kuye eshumayela ngalento kodwa ihlambuluka kanti hayi ukuthi ukhumbula wena ukuthi uhlambuluke ngani. Ibekwa uNkulunkulu phezulu kwempilo yakho ukuthi akashumayele ngayo ngoba khona izigebengu ekhona enkonzweni zona engafuni ukuhlambuluka. Amen. Elandwayo ke manje egameni lenkosi uJesu. Ngoba enye into exosha abazalwane ekuhlambulukeni komunye. Tumzalwane hawo mina nje Nkosi yami engisahlambuluka kumuntu ngoba manje mawuhlambuluka umuntu umuzwa seshumayela ngenhlambuluko yakhe epulpit. Hayi mntana nenkosi. Hayi mntana sekhaya enza izwi. Vuma isiphambeko sakho omunye komunye. Yeke ukuthi kushunyelwa ngawe. Akabiza igama lakho egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngoba phela manje ngeke singashumayeli bazalwane. Ngenxa ukuthi abantu abankulu bahlambuluka kithi bese besashumayela. Fanele sishumayele, fanele sizwe uNkulunkulu uthini namhlanje egameni lenkosi uJesu. Kuyenzeka phela ngilanga okade uyihlambuluka into oshumayela seshumayela hayi umoya engcwele nje phela akuhlalise kule nto. Asithi ahlale kuyona nje. Asithi ahlale kuyona nje bazalwane egameni lenkosi uJesu. Naye angasazi ukuthi kwahlambuluka kuyena. Haleluya. Kanti kuyenzeka kwabanye abathakathaka ke bona ke nasekuhlambulukiseni kakhulukazi kubantu nabangahlambuluki. Sothi uhlambuluke kuye umuntu athethe indaba yakho ayekhuluma nonkosikazi wakhe noma ayekhuluma nendoda yakhe noma ayekhulume nabantu bakhe. Umuntu onjalo ke vele ke akaqinanga enkosini and akayilungele inkonzo yokuhlambulukisa ngoba akanakuqonda. Akukhulunywa ngenhlambuluko yomuntu. Awuhambe nje uphuza ngayitiya inhlambuluko yomuntu. Umuntu uma ezohlambuluka ingakho uqala ukuthandaza. Siyathandaza umuntu simise kuNkulunkulu bese ezihlanza eqeda ukuzihlanza makukhona amagama ongamluleka ngawo umluleke uyathandazwa njalo egameni lenkosi uJesu. Sekuphelile kanjalo bazalwane. Sekuphelile kanjalo ukuthi ke wena ke kade usetshenziswa for ukuhlambulukisa uzoqala phansi kuyomba lapha manje uyabona ukuthi manje sufana nani. Sufana nezinye isilwane ngoba phela umuntu bekade aphalaza egameni lenkosi uJesu. Wayefana uyomba lapha abekade ephalaza khona egameni lika Jesu Kristu. Haleluya. So ukuthi angiluleke lolo side lelo ke ukuthi bantwana benkosi ningakhathazwa ukuthi uzwa umuntu kwade uhlambulwa kuyena usekhuluma athinte nento enenhlambuluko yakho phakathi. Cha, ngeke angashumayeli vele umntana kaNkulunkulu bazalwane ukuthi wena ukuwahlambuluka into ethile. Fanele uNkulunkulu bayibeke imessage kuyena ethinta lezo zinto. Kumele ayithulule imessage ngoba injalo bazalwane. Ayithulule ngoba injalo ngoba isuke izosiza abantwana baNkulunkulu abanye abasahlezi kulento efana leyo nabo ihlambuluka egameni lenkosi uJesu Kristu. Haleluya. So ke bazalwane ilokho ngiyathanda bazalwane ukuvula incwadi ngokaJohane egameni lenkosi uJesu. ngokaJohane chapter number 13 egameni lika Jesu Kristu. Funa lana uJesu Kristu ekhuluma khona ngomyalo omusha. John 13 verse number 34. Hallelujah. Fundeka kanje bazalwane ngokaJohn 13 verse number 34 and 35. Uthi ngininika umyalo omusha wokuba nithandane njengalokhu nginithandile nani nithandane. Verse number 35. Ngalokho bonke bayakukwazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana. Nkosi yami. Haleluya bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Naku umyalo inkosi uJesu esinika wona namhlanje. Ithi inkosi uJesu isinika umyalo okuba sithandane
bazalwane. Nkosi yami, sithandane bangcwele. Wona myalo inkosi uJesu esinika wona lo. Ukuba senze njani? Sithandane. Sithandane. Sithandane bazalwane. Egameni lenkosi uJesu. Ezulwini kungena abantu abanothando. Abantu abathandanayo. Ezulwini ke bazalwane. Abantu abangena khona. Abanjalo. Ngoba izulu indawo yothando. Indawo egcwele uthando. Fika nje khona uhaqa uthando. Haqa ubumnandi bakhona. Egameni lenkosi uJesu. So laba umuntu ongenalo uthando. Cela kuNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu akuphe uthando ngomoya engcwele. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha asho njalo uPaul kwabaseRoma 5 verse number 5 athi ithemba alihlabhisi ukuba uthando lukaNkulunkulu luthululiwe ezinhlizweni zethu ngomoya ongcwele esimphiweyo. Uyabona ukuthi ukuze ube nothando uyamdinga umoya engcwele egameni lenkosi uJesu. Ngoba umoya engcwele mayisekhona ufika nothando phakathi kwakho, uyaluzwa futhi uthando phakathi kwakho. Uyabona luba phakathi kwakho uthando lo. Bese luphumela nakubantu egameni lika Jesu. Haleluya. Bese luphumela kuphi? Nakubantu. Uthando bazalwane. uNkulunkulu asithande ngalo. Uthi nathi futhi masithandane ngalo bazalwane. Egameni lika Jesu. Haleluya. Uthi masithandane ngalo bazalwane. Asithandaneni ke ngothando kaKristu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ayenzeka phela baba usindiswe kungabi nalo uthando ngempela. Kuyenzeka umuntu asindiswe impela angabi nalo uthando egameni lika Jesu Kristu. Ubona hayi akanalo uthando lomzalwane. Alukho lolu uthando. Nkosi yami uyalidinga ukuthi aluzwe uthando lukaKristu ukuthi lunjani mase lifikile phakathi kwakho. Waqala phakathi kuluzwe bazalwane. Uzwe lokumnandi phakathi kwakho, uzwe lokuthula phakathi kwakho, uzwe lenjabulo phakathi kwakho. Manje lento oyizwayo iyona eyenza ukuthi ungathuli. Engazi ukuthi wayikhiphela nakwabanye abantu bazalwane. Haleluya. Sengathi wayikhiphela kwabanye nakwabanye ngathi wonke umuntu nje angayithola lento bazalwane. Yamangalisa phela indaba yothando lukaKristu egameni lika Jesu. Kodwa ke uthando lukaKristu ngibukile lufika nomoya engcwele bazalwane egameni lika Jesu. Umoya engcwele nje la ikhona khona kuba nothando bazalwane. Kuba nothando olumangalisayo egameni lika Jesu Kristu. So umyalo inkosi esinikeza wona ukuba sithandane bangcwele ngalolu thando inkosi esithande ngalo nathi. Uthi njengalokhu nginithandile nani nithandane. Njengalokhu inkosi uJesu isithandile nathi masithandane bangcwele. Nkosi yami lolu thando bazalwane uma selukhona bazalwane lwenza ukuthi ube nozwelo. Uyamzwela umntwana kaNkulunkulu uma ehlelwa ngokubi. Uyamzwela umntwana kaNkulunkulu uma esebuhlungwini. Uyamzwela umntwana kaNkulunkulu uma eletha udaba lwakhe olubuhlungu. Uyamzwela umthandazise kuNkulunkulu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Uyabazwela nje abantwana bakaNkulunkulu ngisho emthandazweni wakho uma uthandaza uyabathandazela ngothando lukaNkulunkulu, ngoba lolu thando lukaNkulunkulu bazalwane luyaphushana egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Futhi uyasiza abantwana bakaNkulunkulu uma uthole lolu thando, ngoba luyamangalisa lolu thando bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Mayiqhubeka verse 35 uthi ngalokho bonke bayakukwazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana. Haleluya. Ngalokho bonke abantu bazalwane, bonke abantu abakholwayo abangakholwa, abasontayo abanjani, ngalokho bonke bayakukwazi ukuthi ningabafundi bami. Into ezobenza bazi abafundi benkosi uJesu bosibona ngothando bazalwane. Bosibona ngothando. Haleluya. Bosibona ngothando ukuthi singabafundi benkosi uJesu Kristu. Uthando nje qala oluvela ucacisa. Yabona ke laba ke abakaKristu. Haleluya. Bangasho ngolutho nje abakaKristu. Ubabona ngothando. Haleluya. Ubabona ngothando bangcwele
abakaKristu Jesu. Hallelujah. Egameni lenkosi uJesu Kristu, verse number 16 ngokaJohane 14 ufundeka kanjena uthi inkosi uJesu ngokaJohane chapter number 14 verse number 16, ngiyakucela kuBaba aniphe omunye umduduzi okuba ahlale kini phakade. Ngiyakucela kuBaba aniphe omunye umduduzi okuba ahlale kini phakade. Hallelujah. uNkulunkulu isho njalo inkosi uJesu, iyakucela kuBaba asiphe omunye umduduzi ukuba ahlale kithi phakade. Mayiqhubeka verse number 17 uthi umoya weqiniso izwe elingemamukele ngokuba lingamboni lingamazi, nina niyamazi yena ngokuba uhlala nani uyakuba kini. Hallelujah bazalwane, egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Inkosi uJesu Kristu isona sithembiso asithembise sona thina abantwana bakhe ukuthi uma simthanda sigcina imiyalo yakhe. Yena into azakuyenza uyakucela bazalwane umduduzi ukuba ahlale kithi phakade bazalwane, okungumoya ongcwele, umoya weqiniso. Athi izwe elingemamukele, futhi abangakholwa abazi ukumamukela, kodwa umuntu uma esefana amamukele kumele akholwe, amukele umoya ongcwele. Umoya ongcwele kuhlala kumuntu ngaphakathi bazalwane. Uye phela bazalwane umoya ongcwele lona owenza ukuthi uma ufunda iBhayibheli uzwe ubumnandi, engathi inhliziyo iyashisa uthando, uzwe uthando olumangalisayo olunyuka luzala esifubeni, oluhamba nepeace bazalwane. Uye umoya ongcwele bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu uyali-enjoya izwi. Umoya ongcwele mangabe ulifunda uyali-enjoya izwi, uya-enjoya ukuhlala kumzalwane ofastayo azile ukudla egameni lenkosi uJesu. Uya-enjoya umoya ongcwele ukuhlala kumzalwane othandazayo, uya-enjoya umoya ongcwele ukuhlala kumzalwane owesaba uNkulunkulu, ophendukayo, ovuma izono zakhe azishiye. Uya-enjoya umoya ongcwele uhlala kumzalwane ozwayo mangabe emkhuza, ozwayo mangabe ekhuluma naye, ozwayo mangabe emqondisa. Uya-enjoy umoya ongcwele uhlala kamnandi kumzalwane onjalo bazalwane. Kodwa umzalwane ongenzi kahle, umzalwane onenkani, umzalwane ongakhuzeki, umzalwane ongazwani nezwi, umzalwane ongazwani ukuthandaza, umzalwane ongathandi nokuzika ukudla, othanda ukudla kodla inyama, umoya ongcwele akathokozi ngaye bazalwane, ngoba manje lo muntu unakekela inyama, odla inyama, ufida inyama, uhamba ngenyama, uhlwanyelela inyama. Lithi izwi lenkosi, ohlwanyelela inyama uyovuna ubhubha kuyo inyama, kodwa ohlwanyelela umoya uyovuna ukuphila kuwo umoya. Egameni lenkosi uJesu Kristu, makabongwe uJesu Kristu bazalwane. So umoya ongcwele ke bazalwane uhlala phakathi kwethu. Simphiwe bazalwane, simphiwa inkosi uJesu Kristu. Romans chapter number 5 verse number 5 angufundi ke ngaquota, kodwa ngiyacela siufundeni egameni lika Jesu Kristu. Uthi lana verse number 5, ithemba alijabhisi ngokuba uthando lukaNkulunkulu lutheliwe ezinhlizweni zethu ngomoya ongcwele esimphiweyo. So into eyenza ukuthi enhlizweni zethu kugcwale uthando ngenxa kamoya ongcwele esimphiwe uNkulunkulu bazalwane. Umoya ongcwele ohlala phakathi kwethu egameni lenkosi uJesu ufike nothando phakathi kwethu egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Hayi shiya mntaka baba lokho ukuthi ngiyanithanda bazalwane, ngizwa ngimthanda. Shiya lokho ke bazalwane, uthando ngezenzo bazalwane. Uthando ulubonisa ngezenzo, indlela owenza ngayo ubonisa uthando phakathi kwabantu ohleli nabo, futhi kuze kusho bona kungashongo wena. Egameni lenkosi uJesu siyabathanda. Amen.
kuzokusho bona yo nothando umzalwane, yo lo mzalwane unothando Nkosi yami, umzalwane mawuhleli naye kunothando ngoba luphakathi kwakho bazalwane. Umoya engcwele uhlala phakathi kwakho ngothando. Egameni likaJesu kuvuka uthando phakathi kwakho. Ubukade uwumuntu onenhliziyo embi, obukade ukhula wenziwa umthakathi, wenziwa izinto ezimbi egameni lenkosi uJesu, kodwa ngenxa kamoya engcwele urecover usunothando phakathi kwakho olumangalisayo, usune-peace phakathi kwakho emangalisayo ngoba manje unomoya ongcwele. Umoya engcwele-ke bazalwane uma esefikile ufika nezinto ezinhle zasezulwini phakathi komuntu. Umuntu nje masamukela umoya engcwele uba nokuthula phakathi kwakhe, uba nokuthula. Ingakho isikhathi uzomfica ethule, ehlezi yedwa, ethule. Wena wazi umdabukele, ungaze umdabukele uthi hawu lo muntu wazabhoreka kangaka. Akabhoreki bazalwane umuntu onomoya engcwele, akabhoreki. Ubhorwa yini nomoya engcwele? Ikholwa nje elithi liyabhoreka lidinga umoya engcwele. Hawu ubhoreka kanjani? Kukhona umuntu elithi lenkosi umduduzi uhlala phakathi kwakho uhlala phakathi kwakho abazalwane. Umuntu ohlala phakathi kwakho ukusho ukuthi noma bakushiya bonke abantu basuke eduze kwakho, basuke eduze kwakho, kodwa bawunaye. Uma unaye umoya wengcwele, umoya weqiniso phakathi kwakho, yini ezokubhora bazalwane? Yini ezokwenza ukuthi lokho edla wenyuke emgwaqeni uthi ubhorekile? Yini ezokwenza lokho edla wenyiwe edrobheni makuthi siyakubuza hawu mzalwane, ngabe khona kuyokuthenga edrobheni? Hayi, bengizwe ngibhorekile nje, ngizwe ngibhorekile nje, kwathi angizulazule la edrobheni. Hayi bazalwane, masinomoya engcwele nje awuzuli uma nomoya engcwele. Uya lapho uyakhona wezokwenzayo futhi ubuye bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu. Mhlawumbe mawuthi uyashumayela kodwa nje awuhambi nje uthi ngiqeda ukubhoreka uyogcwala emasinema umpela kaNkulunkulu, yongena esinema uyobuka imuvi. Uyabhoreka kusho ukuthi bakunjalo bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu. Uyahletyuwe nawe umzalwane usemabhishi, nawe umzalwane usemaphathini, biziwe emaphathini umzalwane. Ngoba nje ubhorekile umzalwane, yabhoreka ikhona. Hayi, mawusekhona umoya engcwele bazalwane awubhoreki, awubhoreki futhi kumnandi ukuhlala naye bazalwane. Hayi kumnandi bazalwane ngoba ukunikeza ukuthula umoya engcwele, ukunikeza injabulo bazalwane, ukunikeza ukuthokoza bazalwane, ukunikeza uthando bazalwane, ukunikeza ukubekezela bazalwane. Umoya engcwele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Haleluya, haleluya bazalwane. Umoya engcwele siyabonga, siyambonga umoya engcwele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Singaba yini ngaphandle kwakhe? Ikholwa bazalwane alilutho ngaphandle kamoya engcwele. Ikholwa alilutho ngaphandle kamoya engcwele, ngoba even nokuthandana inkosi uJesu ekhulume ngakho ukuthi kumele sithandane ngakho. Ngeke ukwazi bazalwane ukuthanda omunye umuntu ungenayo umoya engcwele. Uthanda kanzima, uyabona, ugcina uthanda kanzima ngenyama, uzama ukulwa ngamandla akho ukuthi ngizama ukuthanda. Kodwa uma ekhona umoya engcwele bazalwane, umoya engcwele uyasiza bazalwane ukuthi ukwazi ukuthanda ngoba ungumsizi. Haleluya, ungumsizi osiza ngeqiniso. uJesu Kristu makabongwe bangcwele. Ngiyacela ukuthi sithandaze egameni likaJesu. Amen. Baba wethu ongcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uyinkosi yamakhosi Baba, malibonge lidunyiswe igama lakho elihle Nkosi yamakhosi. Malibonge lidunyiswe igama lakho elinamandla phezu kwamandla wonke. Baba siyabonga moya engcwele, siyabonga Baba wethu usithanda ungaka. Nkosi yamakhosi, umnandi ukuhlala kuwe Baba, umnandi ukuhlala kuwe Nkosi yenkazimulo egameni likaJesu Kristu. Busa njalo Baba, busa njalo Nkosi engcwele egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Amen bazalwane. uNkulunkulu alibusise. Siyabonga bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.